Mhlambe sekuyisikhathi ukuthi imsuniyo nale ezonda uZuma sitshele singomakhanya sithi kade msunonyoko neanya. Okay, uZuma iqhawe lethu hayi lamaZulu, iqhawe lethu njenge South Africa siyalithanda. Uma ngabe uZuma decide ukususa uFloyd esikhundleni thizeni, a decide ukuthi kulesi sikhundla awuyisebenzeli iphathi, iphathi ayiphambili with you in this position, kunaloko iphathi iyaqhekeka, iyahlukana phakathi, iphathi iyemumva kunokuthi iye phambili noma imi ndawonye. Iphathi kunabantu abathi yes, abanye bathi no. Abesethu uZuma Floyd asikuxoshi kuyiphathi, kodwa sikufunela esinye isihlalo, ake uhlale kulesitulo. Ebese kuqhamuka amagolo ezela ku TikTok azokwenza live athuke uZuma just because uthathe isitulo sika Floyd wamnikeza esinye isitulo. Funa nje ukuthi kini msunionyoko kumele nikwazi lokho, futhi kungene kugxile kulamadlebeni angcolilana egonogono ukuthi nje namalebe asithembe ukuthi siyezwana. uFloyd, okay, angiqale la, uDuduzile Zuma wenza imistake wathuka uFloyd. uZuma kashonga ukuthi ngoba lo umntanami ngizomyeka lo ku right noma ayi-ignore lonto. Cha, wathatha istand uZuma wama wathi umntanami noma uyena umntanami, this is not a family organization, this is not a family business. Kumele uthathe responsibility uxolise ngalamasimba owenzile. Kusho uZuma esho kuDuduzile Zuma, akazange amyeke, wampanisha. Ngisho iposition ayethu usazo uzomnikeza yona, iposition ngeke ngisho, kodwa iposition uDuduzile Zuma ayedelela ngoba esazi ukuthi uzoyithola. uZuma wayekhansela leyo position. Abantu abama MK members angempela azongivumela kulento engishoyo. uDuduzile wadelela uFloyd ngoba esethenjiswa iposition, wadelela uFloyd, wathuka uFloyd. uZuma wamphanisha, waqale wathi akaxolise public, mayiqeda lapho wakhansela leyo position. Okwesibili, manje sekuFloyd. uFloyd usukile waviolate i-party constitution, wahamba waya la engavumelekile khona according to the constitution, waviolate i-constitution. Nithinike nina bekumele ayekwe ngoba naku uvela kwi-EFF. Bekumele kuthiwe hayi sikushayela izandla Floyd ngoba wena u-SG we-MK esamthola evela kwi-EFF. Ekubeni uZuma ukwazi ukuphanisha ingane yakhe, ekwazi ukuphanisha ingane yakhe. Engani uZuma waphanisha umfana lo uDuduzane, wamphanisha uZuma wathi wena sikho isikhundla ozosithola. uDuduzane ethi ufuna isikhundla sokuba ilokhuze sokuba idepu. Ayish, naku sengikhipha indaba, awu efuna isikhundla wathi uZuma hayi lutho ngeke akho sikhundla wena ozosithola la.
asuka uDuduzane wadinwa wakwathi akafe wahamba wathi uyovula iqembu lakhe kwangaphumelela lapha edino oyise ngoba uZuma akanayo lento yokwenzelela. Wathi uyovula iqembu la mhlambe nezwa uDuduzane ehlongoza ukuthi uzovula ipolitical party yakhe. Ecasukile uZuma wathi no, ngeke uzusithola isikhundla la wena ngoba kuzobe ngathi iqembu lefamily leli. Nangempela kumanje uDuduzane akanasikhundla kwiMK, uDuduzile akanasikhundla kwiMK, seloku sakhanselwa isikhundla ezosithola. Ngeke ngisho ukuthi loso sikhundla sathathwa ubani, kodwa uDuduzile akanasikhundla kwiMK. Yini edala ukuthi nina msunu bese nithi iMK ifamily business? Ngani? Ngokuthi izinja kumele zize la kwiMK zizonyamasimba la ebese athule umsholozi, athule nje uZuma kusuka imgodoyi la isuka khona izobhosha la kwiMK inyamasimba lana inukise izihlaba la kwiMK bese umsholozi athula athi hayi konke ku right, khona nizothi ke is a proper leader. Kumele angadiscipline, kumele angayithathi inqumo ezinqala, khona nizothi ke nina ke hayi he's a good leader. Amasimba leyo nto leyo, thuvi leyo nto leyo. You never made Zuma and you will never destroy Zuma. Noma ningenzo live about 10,000, you will never destroy Msholozi because you never made him. You never made him. Kade ngikwelinye itoilet ngithi ngiyonya lo munye live wamasimba lana elihostwe ile shit yenja ekuthiwa ulelo. Lapha kulo live bekhona umkhanqala wenja ozibiza ngenyanga bathi ubani le lakhonde bathi ubani leyanja bebethi ubani konje lo lela didi lenja leliyana amasembo mfana, uyabona bekhona lapha kulo live egxeka yonke into ephathelene noZuma. Bengingenandaba ke nokugxeka ngoba uZuma wagxekwa kudala kabi, akaqala ukugxekwa manje. Kodwa into engicasule kakhulu ile yokuthi ngibuze nje simple question, ngathi kubo bonke ububi enibona kuZuma noma ngathi wabu 20 million ububi enibona kuZuma, angiphikisani nani, kodwa ngicela ukubuza ukuthi kukhona enokodwa okuhle enikukhumbulayo ngoZuma na? I-answer ithe akukho. Ilapho ke la ngibone khona ukuthi ngisemagolweni amanzi kulo live. Ngavele ke ikhona ke linye ilebe lenja ebelilo lingikhipha ngifaka omunye lingikhiphe leli lebe leliqhafukayo lingikhiphe lika moderator wamasimba kulo live leli toilet lika live ekuthiwa bewuhostwe ulelo namhlanje njoba nje kole lozingaka namhlanje Tuesday isikhathi 1:13 bengikulo masimba ngo12. Funa ukunitshela ukuthi uZuma iqhawe lethu, uZuma siyamthanda, msonyonyoko, ngeke nize nisikhiphe kuZuma. Asizange laphana sinxenxwe, asibizwanga sayiyela kwiMK, asibizwanga kwiMK. uZuma kazange wenza imkhankaso, cha nezikipa siyayithengela kwiMK sayingenela. uZuma wathi nje yena uzovotela iMK, azangathi South Africa sengicela nivotela iMK izonibuyisela umhlaba. Cha, asithenjiswanga lutho thina sadecide ukuthi hawu ubaba useyovotela iMK nathi siyamlandela, saziyela. Manje yekanike ukusanganela umsholozi akazange anibize, akaze nje umsholozi athi wozani ngapha, cha wayisho lo yena yedwa, asibizwanga lapha sayiyela. So yekani nje ukusinyela amasimba nina msunionyoko malebe, yekani ukusijwayela nje ikhinqi, yekani nje ukusijwayela indaba yekhinqi elinenkununu, yekani nje ukusihlafunela umsunu, yekani nje ukusihlafunela ingquza. Nezwe inhlunu kade
So